Recording live here at Frontside Phase 3. It's about that time of chess move. Namhlanje siphethe we got ourselves another victim, another nigga with comedy. Ngekumbone uya unesmile esingangobaba ngibone inkinga ukuthi ufake imask. Introduce yourself. Bafethu fani ka imfundo lona. Nabanibona kukanje. I-COVID bakwethu. We respecting the COVID. You watch that 5 centimeters to Yeah. Today, guys, we just move. Before we even go further, shout out to abantu abazosupporta, ni subscribe, ni like, ni comment, Facebook chess moves. We got umfundo here. Namhlanje sizokhuluma ngeflop ayishaya. Angazi noma iflop noma yini le ayenza. Kodwa wayelapha eThekwini namfethu kamnandi egqokile emuhle einterview Linda Sibiya namfethu yabo. Shuthi Linda Sibiya interviewer angazi wambuza umbuzo othini mfethu kodwa uyena uzobe sesichazela kahle lento eyenzeka wena mfethu yabo. Awusitshele mfethu ukuthi kwenzakalani lapha bra wami ongichazele nje. No mfethu Mr Magic. Because le video bengiyibuka namhlanje ku YouTube. Yeah, bengiyibuka ku YouTube. Yeah, bafethu ngikhona nje singakahambi kakhulu ngikhona na ku YouTube. Fani ka imfundo. Yes. Ngiyatholakala ku YouTube bafethu. Yes. Le video akhuluma ngalo mjidi uLinda Sibiya mfethu wacela ukwenza ivideo yabo. Yeah. Cela ukwenza ivideo ukungintroduce abantu. Manje uLinda Sibiya unenkinga yokuthi izinto uyayiphinda phinda yabo. Into yakhe istyle sakhe yabo uLinda Sibiya mfethu istyle sakhe uthi aphinda phinda izinto yabo sekujwayela udla ngayo leyo nto. Yabo. Akanqeni ufika ku event athi wala cause FM yabo uyaphinda phinda yabo inyakazisa abantu futhi leyo nto bemfile bayamuza bese khuluma ngale voice yakhe nampe ngamnika ithuba ngathi ungintroduce naye shaya video clip encane ungintroduce ebantwini manje le flop yegagasi no cause izinto zimixa pha kanjani amazinyo oil hlangana kanjani wenza njani chaza it's nama ngenza ukuba ukuthi ibe mnandi ivideo so kuLinda Sibiya siyamazi ukuthi kube kukhozi kwigagasa ngimazi kwigagasa kodwa ngangenzela ivideo ukuthi yabo ngifaka umqondo wecomedy ngoba ngathi hey awuthe ngiyaziyo le engikhule ngiyilalela uLinda Sibiya ngoba ngambona kahle kawazi wahlephuka lapha ezangiyashaya uyakalindele yabo ngoba nawe nithi ngizothi ukhozi ngathi kwigagasa hayi ukukho wavela thayi unomjita kanti mina ngayikaye kwigagasa yabo hayi cha wamkhona by surprise. So yeah guys, ni follow bafethu umfundo bafethu funny guy uyazama lapha ku YouTube guys niyazi izinto sezi-digital so ihustle yethu sidana na ku Instagram ngikhona funny guy mfundo so ufunny guy mfundo ucabanga ukushaya ngehlaya elilodwa before we leave yabo so nje intambo asidedelekele noma bengayiplanile leyo nto kodwa ngoba vele sisebenza ngayo lento futhi usumahlaya sisebenza ngayo bafethu nani niyazi ngoba fanele manje isikhathini samanje bafethu niqaphele mawukhuluma isingisi uqaphele yabo uqaphele nje kushubile esikhathini samanje fanele nokuthi mawuthi like I like this umuntu vele acabanga uFacebook yabo like ukuthi always yabo amantombazana vele acabanga ama-pets so nje into enjani nale fanele kuyibheke yabo fana nokuthi uthi kumuntu ngicela ukuthi ngichathe nawe yabo uvela acabanga uFacebook nawe kanti ufuna ukukhuluma naye verbal yabo nikhulume into enjani naleza zilungiswe bakwethu yabo isingisi sesididane no Facebook yonke lento sekuhlangana abantu baya yabo usuthi abantu bangaqondi ukuthi uthini sho nje ufane ga imfundo bafethu ngiyatholakala yonke indawo sharp correct chess moves once again siwenzile amasimba besiphethe umfundo guy next show sizophatha uLil Dick Little Dick